Ngiyadrive ke emotweni yami enkulu. Hayi ke ngiyaqhubeka ngiyahamba. Kuvelane ukuthi iqulu lamaphoyisa, amaveni amaphoyisa aseshaya izinto zabo, amasayirini emva kwami vele angiblock atshengisa ukuthi ayangimisa. Hayi ke sengiyakhishwa ke emotweni sengicindezelwa phansi. Hayibo, nansi imhlola kucace ukuthi vele manje sekushubileke ngiyaboshwa ke manje. Ngifaka ozankosi kaxa bangitshele uhide lamacala ukuthi you are under arrest. Ngiyalazi ke uhide lamacala lele ngibekwe lona. Hayi ke kunephoyisa elibhizi ke lidila ngami ke la uCafius. Hayi ke ngifakwe emoto eyinike iphoyisa lomlungu. Nazi intatheli nazo zilana bayashutha bafuna ukuthola nje usikwenzakalani. Ayike singene emotweni amaphoyisa ishaya izule nathi. Hayike imoto iyahamba iyagelekeqela ihamba isikhathi eside. Endleleni lo Cafius kunomuntu akhuluma naye ukuthi okay sekumele singene ku stage 2 weplan. Bayakhuluma nalomuntu bayasho ukuthi yo isikhathi akumelanga sishaye because yonke lento le kumele yenzakale kusasemnyama. Kuvelane kucace ukuthi angisaboni ukuthi amaphoyisa lawo. Mhlambe ngithunjiwe kwenzakalani? Hayi ke ngicela ukunitshela ke sisadrive kanjalo uze sifike kwenye indawo empty khona kunabantu. Indawo nje esemuva kunama container lana dampiwe. Singene ke qhamuke enye imoto ke le moto imnyama suce idimile ngisho nama window khona akubonakali. Kwenziwe iexchange ke ngifakwe kule moto. Ayibo bafethu mengifika kule moto ngivelane ngiconfuse ke okokuqala kokugcina. Kukhona phela ugeneral impela the whole general ngengisamusho ke igama lakhe kodwa ke uyena nje usigqoko le eindabeni ophezulu. Ngicela ukukutshela ke losigqoko ngimbuza usikahle kahle kwenzakalani avele nathi mina thula siboshwa. Yo lo general uyambona endleleni imoto iyashushuluza ke iyahamba uyakhuluma nomuntu ukuthi okay ustage 2 suphelile weplan sekumele singene ku stage number 3. Siyahamba ke le ndleleni sishushuluze kuze kuse sebengifaka ama blindfolds ke manje sesihamba kwenye indawo ke yabona kule ndawo sengiyezwa ukuthi sihamba endaweni engahamba ezinye imoto sho ukuthi indawo ekude le because ikhamba thina kuphela because ku quiet nje akwenzakali lutho ku quiet angizwa ngisho lokuphambana kwemoto emgaqweni kanti eqaleni bengizwa umsindo ukuthi siphambana nezinye imoto sesihamba sodwa nje kucwebile kule ndawo esihamba kuyona. Sebengiqaqeleke manje iblindfold sengiyabona sesingena komunye umuzi. Umuzi omuhle yabo lo muzi mangabe uthi look around akho lutho olunye. Uthenji emahlathini unayo yonke into nomuzi. Singene phakathi ke kulomuzi umina no general. Ngisaboshiwe ke njalo ngisafakwe ama handcuffs. Angitshelele lo general asilalela lana ke ntombazane. Wena bukela nje watch the story unfold. But ikhululeke impilo yakhe safe angeke uzuboshwe. Wena into ozokumele uyenze uzohlala nje kulendlu ulindele iinstruction elandelayo. Umsebenzi wakho ukuthi uhlale kulendlu ulindele iinstruction elandelayo. Sizokutshela thina akuna phone la akuna internet akho communicate yonke into oyidingayo ikhona la. Mufuna ukudla kukhona mufuna whatever that you want ikhona la. Ngicela ukunitshela ngithi ngiyabuza usikahle general kwenzakalani ngiboshiwe or ngikidnapiwe. Athu general kumina watch ntombazane as the story unfold. Ngicela ukukutshela ke sengihleli ke ngisele ngedwa ke kulendlu. Lendlu isemahlathini bangitshelela ukuthi if ngingazama ukubaleka akukho ukubaleka kune electric fence ende yaze yavalwa ngaphezulu. Shukuthi nje uhlele eboxini le electric fence kuvula bona kuvala bona. Kodwa la ngaphakathi bisikhona imanhole engiyibonile ngemuva ukuthi mangabe kuukuthi mhlawumbe kunenkinga kumele ngicashe ngocasha kulo manhole. Ngihleli ke lana ngiyacabanga ukuthi into engizoyithini le ngizophuma kanjani kuyona yonke lenyakanyaka because angazi nokuthi kwenzakalani whether ngiboshiwe or ngikidnapiwe kwenzakalani kahle ngami. Ngicela ukunitshela ke ngezwe ngebhanoyi selibhobhuza phezulu ngathuka Jesu Maria mama ngavelane ngabaleka sekho ke manje isikhathi sokuthuka ngibaleka ngiya kule manhole le engiyibonile ukuthi ngakwazi ukucasha kuyona. Imanhole ke yilento eyindilinga eyistamkoko ongena kuyona kodwa awungeneli ezintweni zestamkoko ungena kuyona mangabuye epipini lo check. Kanti kule manhole ila kuzolenda khona le chopper yabo laba abeza ngayo o general. U general mangabe ehlika ke
Athi hey, athi kumina lalela lana ke dokotela, lento ibalekelayo nje ayikho, yekela lokubaleka. Ayikho nje lento ibalekelayo. Ngicela ukunitshela ukuthi kulendla ngisho lendlu le inkulu, mina ngibona idaningi neroom engilala kulona nekhishi nebathroom. Lamanye amakamero kukhiyiwe nje akuvuleki, angikaze ngingena ngazi nokuthi kwenzakalani. Kuvelane kuvule lamakamero kahle kahle kunesibhedlela khona la phakathi. Ngicela ukunitshela ke uGeneral uhamba nabantu lapha kwichopper yakhe, abantu abalimele obonayo ukuthi bekade kushawana ngebhamu strong lapha. Hayi ke kuvulwe ke lana lesibhedlela labantu bafakwe la phakathi kuthiwa dokotela phezulu kwabo. Cabanga nje ngisagqoka iganu akusekho nesikhathi sokushintsha kuthiwa ungasiwestela isikhathi wena phezulu kwabantu. Hayi ngibadokotele kabantu abanye kuyacaca ukuthi labantu laba kumele nje bangene manje bahambe bayongena esurgery badinga ukuhlinzwa labantu ukukhishwa ama-bullets. Yo ngicela ukunitshela ukuthi ngahlinza khona lapho kuloso sibhedlela nje yonke into i-provided, yonke into ikhona la. Ubone ukuthi iplan yo-general i-serious kudala qala bayidala kade bayiplana. Kusenjalo ku-general eze kumina athi lalela lana ke dokotela, kunento ekuzomele ngikutshele yona ukuthi umuntu obusebenzisana naye busebenzisana nomuntu onamandla kakhulu, isikhondla khondla, umuntu okwazi ukwenza umnotho eyihlalele nje ngaphakathi. Lalela ke angeke uzuboshwe ejele ila ongayikhona. Into engizokutshela kunomuntu esizomshintsha nje ukuthi abe njengawe, kunodokotela ozomenza ama-lipo amenze yonke into ukuthi nje afane nawe, nasebusweni amsebenzi ukuthi afane nawe ncamashi. And then lo muntu loyo uyena umuntu ozohamba icala. Wena nawe kuzomela ukuthi ungene ngaphansi kommesi, sikulungise sikushintshe indlela obukeka ngayo ukuze ukhona ukuthi uphume, so that we can set you free kuyona yonke lento le eyenzakala la. Aqhubeke ku-general asho ukuthi achaze ukuthi ivoice yalo muntu kuzomele kube khona ama-shot or i-injection thizeni ayithathayo lo muntu ezovela imenzela umkhuhlane. Mangabe efika enkantolo nje kucaca ukuthi unomkhuhlane uyakhwehlela, ivoice yakhe i-affectekile, kuze kutholakala ukuthi ivoice yakhe is affected from there. Ingakho esekhuluma ngale voice akhuluma ngayo. Achaza uGeneral achaza ukuthi nami ngizoshintshwa mase ngiyaphunyuka kanjani, mase ngiphunyukile ngizoqala impilo entsha, bazonginikeza ama-documents amasha, ngizoshintsha ngishintshe nje ngize ngiskin bleach, ngisho no-skin bleachwa, ngibe ne-ID entsha, ngibe umuntu o-new one, umuntu ophila impilo enye nje. Kodwa kuleyo mpilo-ke because mina ngudokotela o-trained, bona bazohamba bayolibhalisa igama lami kwi-board yobudokotela, ngiqhubeke la engangigcine khona. Bafethu ngihlale phansi ngicabange lento ukuthi into engizoyithini, ngizokwenza njani mangabe kushube kanje, ngidila kanjani, ngiphuma kanjani kulesi simo. Isinqumo sami ngachoose freedom because labantu abaphezulu abakhulu once befuna ukuthi ungene entweni yabo, whether uyathanda or awuthandi, okusalayo mangabe ungenile. Kwamele ukuthi ngidecide ukuthi bangikhiphe because kukabili nje ukuthi bayangikhipha or bayangibulala. Ngicela ukunitshela ke ngadecide nami ungena ngaphansi kommesi. Kwafika udokotela ungqwazi, lo dokotela omhlophe, ikhehla eliqhamuka le phesheya, ikhehla eligugela ebugebengwini, lifele ngcoleni, ikhehla elenza ubugebengu. Lafike lo khehla ke lenza umagic walo, lenza umagic la ngishintsha vele ngabe umuntu ohlukile ngokukhulu ukuhluka lokhu. Guess what? Ngaphuma ke kulomuzi engangivalele kuwona, ngaphila impilo e-free. Ngicela ukunitshela ukuthi inkantolo biyiqhubeka as usual, icala liqhubeka enkantolo. Nginomuntu ongirepresentayo laphayana, mina ngi-free, ngikhululekile le ngaphandle. Kusenjalo ke bakwethu ngisaphila impilo yami yamaphupho. Hawu ngavelane ngaphaphama kanti ngiyaphupha, angisiyena mina udokotela. Nguthokozile nje Ndlovu osebenza kwesinye isitolo seshayina, osebenza ukupheka laphayana aphinda athengisela abantu. Angisiyi udokotela, it was just a dream. Bekade ngiphupha nje, angikaze ngabe udokotela ngiyisebenzela esitolo seshayina.
Phela kanjalo-ke indaba yethu isiyolalibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nihambe nosfollowisha on our YouTube channel Buzz SA. Siyanithanda kakhulu.